Roosevelt, Wamatuli, Mkona, the CDC, the Tana, the Christians, Pastor Tayo, the Christian Rabba Wadi, Okuna, the Christian the Christian was so I will be John chapter 1, strong Kana, chapter 4, verse 1 to 6. Chapter 4, verse 1 to 6. So God said to you, ask for them. Bathandekayo maningakholwa yibo bonke omoya. Ephatholani omoya ukuthi bangabakaNkulunkulu yini. Ngokuba baningi abaprofethi bamanga abaphume ezweni. Yazini umoya kaNkulunkulu ngalokhu. Bonke omoya abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangabakaNkulunkulu. Lo moya ongamvumi uJesu akasiye kaNkulunkulu. Lo ungowomphiki Kristu elizwe ngaye ukuthi uyeza nakalokhu usefikile ezweni. NingabakaNkulunkulu nina bantwanyana, nibahlulile ngokuba lo okini mkhulu kunaye osezweni. Bona bangabezwe, ngalokho bakhuluma okwezwe, nezwe liyabezwa. Thina singabakaNkulunkulu, omaziyo uNkulunkulu uyasizwa, ongesiye okaNkulunkulu akasizwa. Ngalokho siyamazi umoya weqiniso nomoya wokuduma. Sicela usibonge sisi. Babekuseni siyabonga izwi lakho uNkulunkulu ongcwele. Lingukuphila kithi Baba wethu namandla wonke. Lingamandla kithi uNkulunkulu omuhle ngalo Baba wethu namandla wonke siyakwazi uNkulunkulu omuhle ukunqoba konke ngegama likaJesu Kristu. Singobise ngezwi lakho eliqiniso. Siyalamukela uNkulunkulu ongcwele liwukudla komphefumulo wethu sisithi senalo ekuseni usiyamgcoba umfana wakho esazosabela lona uNkulunkulu ongcwele iqiniso lezwi lakho. Siyathandaza ukumgcobe ngalo mzuzwana nje wezwi lakho ukuba Nkosi yami akhulume lokho okuyinhliziyo yakho ukuze njengebandla lakho sikhule kulazi iqiniso ngoKristu Jesu Nkosi. Siyabonga. Isihloko sedaba salana sithi hlolani omoya.
Mukala ithi bathandekayo maningakholwa ngibobonke uma lethi hlolani bisukuthi kuyenzeka kube khona umoya kodwa bangalungu kaNkulunkulu. Uma singakwazi ukuhlola singakwazi ukubona siyocina sishaya izandla sigida sididela umoya abangasilo kaNkulunkulu. Uma sifunda uMatthew chapter 7 15 no 20 siyathola ukuthi nalo liyafakazelana lokuthi bakhona abangabaphili Kristu. Lithi kuyabhahlulana omoya ukuthi bangabaNkulunkulu yini, ngokuba baningi abaprofeti bamanga abaphumile ezweni. Baphumile ezweni, sibabonile, sifundile ngabo, sizwile ngabo. Abanye benza sengathi bahambisana nabo kodwa bengahambisani nabo. Ubona ngoba uma sekufika isikhathi sokuba uvele ukukhulu kaNkulunkulu, baveza udumo lomfundisi wabo, baveza udumo lwabo, abanye baveza amandla wabo ukuthi ithini ingcebo yabo, abanye baveza imindeni yabo ukuthi icebengakanani, abanye bazifunela inzuzo ebaphaketheni wabo ngezwi likaNkulunkulu. Kodwa uma sizohlala singahloli omoya, siyongena ey'ntweni ebesingalingene ukungena kuzo. Zothanda nje sivule Matthew chapter 7 u-15 no-17 15 to 20 siqhubeke nenkulumo yethu. Xoyani abaprofethi bamanga abeza kini bembathise okwezimo, kepha ngaphakathi bayenza impisi ezikhangayo. Verse number 20 uthi-ke njalo-ke niyakubazi ngezithelo zabo. Ngifundele uMatthew 24:11. uMatthew 24 verse 11. Kuyavela abaprofethi bamanga badukise abaningi. Verse number 24. Verse number 24 uthi ngokuba kuyakuvela oKristu bamanga nabaprofethi bamanga baveze izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso ukuze kudukiswe nabakhethiweyo uma kungenzeka. Kusobala bazobana ukuthi abaprofeti bamanga bakhona. Abanye baba ngamaprofeti bamanga bethethe iBhayibheli. Nathi uma singalifunda iBhayibheli singaliqondi kahle, singawuhloli umoya ukuthi lona umoya uhlobo lwelomoya siyophuka kunawo. Abanye lithi iBhayibheli ukufunda uMathewu lithi bayimpisi kodwa babheke babethe isikhumba sempisi kodwa bayizive, bayimpisi babethe isikhumba sempisi. Ukumbhekile umuntu ubona sengathi yona ungumzalwane kanti awasiyele umzalwane. Yingakho sikhona abazalwane phansi noma sekhona abashumayela ekutholakala ukuthi banana nabazalwane phakathi esonweni. Yingoba thina sigijimela izinto eziphathekayo, sigijimela izinto eziphilayo. Kanti lithi iBhayibheli lifunana ubuso kaNkulunkulu nokulunga kwayo kuqala konke okunye kwenzeka. Kodwa umzalwane oyophumelela
nomzalwane oyoqina enkosini, umzalwane okwazi ukuhlola ukuthi lolu moya uhlobo lolu moya. Singavakasha masontweni akuvumeleki nankinga, kodwa umibandla lingavuma uKristu Jesu ukuthi ufikile enyameni, wazalwa, wafa, wavuka ngolwesisuku lwesithathu. Lowo muntu waphika lokho ukuthi uJesu akafanga, lowo muntu clearly ukuphila uKristu. Ngamanye amazwi uyohlala lapho uyohlala khona, uyoqhubeka uvakashe kulelo sonto. Abanye bafike banikelise ngemali enkulu, bafuna imali enkulu, bafuna into enkulu, kodwa ibandla lisale lisokola babe bezuza bona. Kodwa uma inkosi yosiza, siyoziqaphela leyi peace, ngoba siyohlala ezweni kaNkulunkulu. Uma sihlele ezweni kaNkulunkulu asikuduka. Uthi yazini omoya, yazini umoya kaNkulunkulu ngalokhu bonke omoya abavumayo ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni. Abamazi uma bevuma, thina sisemakhaya kwakuthiwa uma uvakasha esontweni sasiwanikeza amasonto ovakasha kuwona, ovakasha nokameli. Once yabhala the international awubi once nje kwathiwa bhala international ekuduleni lizofuna imali yakho nesonto, ayubi alinayo naye nokubona encane sesidathola lokanini nabo. Once umuntu washumayela waveza ukuthi ngineyimoto eziwu-5, nginabafokosana ababili, nginemali engako ebhenki, ngiyaphuma ngelo sonto. Because lo muntu akasashumayela izwi lenkosi. Into esebhasikobe ngesikole ukuthi one day sokulala lenkosi uJesu usezulwini. Ukuthi unani thina sithathaniseki ngale lonto. Ayisiqedi sithi into esiyifuna umbuso kaNkulunkulu nokuba kuphela. Ngake ngavakasha komunye umuzi kuthiwa kukhona inkonzo. Lo mama sekuthembile siyamazi isikhona sivakashelana naso osontweni. Safika ayesakhonza wabekuhliza inkomo kanye phela siphinde sibuya ngopho masina khasa lo sovela sisifayeni saphiza inkomelo. Sathi sisabhekile nje sabona ukuthi sebengena bebhethe ingubo ezibomvu. Hawu. Webaba kanti kutheni thini? Mina ke vele sengaphinde ndasa. Ngathi ifoni yami ayibekeke engakhanda uma ngegate yami lesifoni. Ngoba into eyinkinga ukuthi abantu abangakhona bazothi besitende losuku ukukhwelezana. Then ubese uthi mhla usuveza ukuthi usindisiwe uyakholwa u1 no2 no3 awezi kodwa ukuthi asibona thina zaphela sinawo sakuyangeza. Ngakho yonke into esiyenzayo ekhuleni kwethu kumele sibe ngabazalwane abaqaphelayo, kumele sibe ngabazalwane abahlolayo, sibe kube ngabazalwane ngokuyingozi umzalwane ethetha kakhulu kodwa ophuzayo ukubheka nokulalela nokuhlaziya izinto ukuzenziwa kanjani. Ngoba siyadinga ukuthi sihlale sibhekisise. Uma usubhekisisile umbone ukuthi into evumelana nawe unelungelo lokuphuma kuleyo ndawo uhamba. Ngoba uyogida usukele imimoya ongayazi ngenxa yokuthi uhlale endaweni errong. Abanye bafike bajabule ukuthi nje babeshumayelile bona bajabule ukuthi bashumayele bethakazela abantu bakhindele phansi.
awusiwani ngoyokingakali uma ukushumayeza umuntu aphenduke ukuthi one day abone nenkosi uJesu. Asishumayeli umuntu ukukitazana, asishumayeli ukuthi sithandane, asishumayeli ukuthi sizwane, asishumayeli ukwenza abangane, sishumayeli ukuthi umuntu uma efa abonane nenkosi uJesu. Ngoba kuyoba buhlungu ukuthi mhla libuye iko lethu, libuye inkosi uJesu, sitholakale sibona abasonke ngenxa yokuthi sishumayeze namanga. Kunabantu abashumayela amanga umvuthi ushumayela amanga lo angathi iBhayibheli athi selinda ekhaya kanti yonke into eshoyo ushilo esuke enhliziyweni yakhe. Thina sikushumayela inhliziyo yethu, sishumayela izwi kaNkulunkulu. Uma nje umuntu usokubona ukuthi ushumayela into engasiyo ekaNkulunkulu, noma uvakashile, noma usemlindweni, noma usengcwabeni, uzohlala kodwa ubulazi iqiniso. Ngithi lo moya wavuma uJesu Kristu akasiyo kakhulu. Wayesithi waphika uKristu ukuthi ufikile enyameni, akusiyo. Washumayela intando yakhe, akusiyo. Washumayela ingcebo yakhe, akusiyo. Wasufuna imali eninzi yokuthi njalo wena ube nemali ekalwayo. Lithi izwi leNkulunkulu isakhe esilanga basingaboni sakunge basingaboni ngokwesingala basilile. Ngabaphi lapho bafuna ukwazi ukuthi unikele imali. Ukude zulu. Ukude zulu. Kumsebenzi wethu bazalwane njengebandla ukuthi sixutshane ukuthi lifike usuku ngoba umuntu nomuntu ofike lo usuku lakhe kodwa kumele lifike abeqiniso lazi igazi lakhe lingabuzi nje. Abanye bayafika bathi thina sifuna ithomo iphela, abanye bathi thina sifuna ukuthi iyabanda la esontweni baphume sibashaya ngaphandle baphinde babuye ngenxa yokuthi siyahlala ezweni. Ukuhlala ezweni kaNkulunkulu ukusiza noma sungasekho phambi kwabazalwane, ngoba uyakwazi ukuhlola ukuthi lento lekhulunywa la kuleli sonto leli angazi nje ekhaya, ngoba ayikho into ebalulekile ngomntwana onalo ekhaya. Uyabona ibandla okhulele kulona nebandla ozalelwe kulona ikhaya lakho. Ngisho kaphuma ubhekele kodwa ungadeleli la ukhulisa khona. Ungadeleli la ukhulisa khona. Ngoba once wadelela la ukhulisa khona zokushaya izinto ngaphandle uphinde ekhaya. Kanti udelelile ukwazi uphinde ekhaya. Ngoba nonyana olahle kwakuphinde akushaya izinto waphinde ekhaya wakhumbule ekhaya ngoba phela ekhaya ngolala. Bekosiza abazalwane ukuthi sivume ukuthi ey'ntweni zonke inkosi sisize sikwazi ukuhlolisisa umoya ukuthi lo ungokaKristu yini noma awusiyo okaKristu. Ithi lo moya awamvuma uKristu Jesu, awamvuma uJesu akasiyo kaNkulunkulu, lowo umphile Kristu elisile naye ukuthi uyenza nalokho usefikile. Ithe ukuthi uzogcina loba bakhona abaprofethi babanga
abayifake inzuzo bengenandaba nebandla lenkosi. Jesu uyabuya, Jesu uyabuya, ezibukisayo ephika nombuso
aba bephika nombusi owabathengayo bezilethela ukubhujiswa okusheshayo esinamba 2. Nabaningi bayakulandela amanyala abo ngenxa yabo indlela yeqiniso iyakuhlanjazwa. Labo kufisa bayakuthengiselana ngani ngamazwi okuqina abakulahlwa kwabo kwamandulo akulibali nokubhujiswa kwabo akozeli. Ngeke wavela abaprofethi bamanga phakathi kwesizwe, njengokuba nakinina kuza kuba khona abafundisi bamanga abazakungenisa ngasese izifundiso zamanga ezigumisayo, bephika nombusi owabathengayo, bezilethela ukubhujiswa okusheshayo. Abanye bafana nathi kanti bathengile. Yesu bezokugcina itofundana ngaqaphela. Abanye baphuma kokuqala bathola ukuthi amabandla ungabona sengathi amabandla amaninzi ashumayela iqiniso kagcwali kanti inkinga abantu bafanele. Abantu into abayifunayo bafuna izinto ezithathekayo, bafuna amabandla ashumayela izinto ezidingaza indlebe zabo nezinto ezijabulisa inhliziyo zabo. Washumayela into umuntu ayenzayo enqobo kanti kwesikhathi ungaqondeli ukusokela lokusho izwi kaNkulunkulu useyaqhubeka uyaphuma ngempilo, useyashiswa kwedumiso, useyalawo laba abazosondela ithanda lithi ngathi lithi njengokuba nakini bazalwane abafundi vele sebekhona abazalwane and njengoba sebekhona nje sebebaneze kakhulu and masuthatha ukubheka masuhleli kahle nje sebevezwa sema-TV manje yila sengathi vele nje bavezwa kakhulu ema-TV ngoba into ekhuthazwayo nje ukuthi kuvele bona bashumayele lamavangeli wabo ukuthi sivule sona. But njengebandla siyosida kulo ngoba siyokwazi ukubona ukuthi le channel siyayivula yini ngathi kodwa umnandi vele ukuvula i-TV yakwakho lokhu kuyekho endaweni eqayo abantu abaninzi lokhu uvula i-TV yakwakho uthi le channel akusiyona intwana. Bashumayela izinto ezigulisa bona, bashumayela izinto zokuthi bona bazotholani, baqamba amanga abuhlaza bayakuphila uKristu, bashumayela izinto zokuthi banako njengoba bayaphuma bayafuna inzuzo